ngicela ubambe le mali, Imali engakapho? ukuthi uShatro nomunye umngane wakho obolekisa ngemali, uyena konginikile. Tata. Umashonisa? Ya, inzala khona ayikho enkulu, sayikhokha nje. Hayi, ngingakhathazeki nje nina. Qhubeka nje nilungisele uMathembiso. Angifuni mina ukushada. Deju, uthini ke manje? Buti mina ngifuna ukushada ngoba ngifuna ukukuhlupha. Suzohamba ucela imali ke kubantu. Ugcina ususenkingeni ungena izikweleti ngenxa yami. Hayi suka wena. Uba usengikhathazekile mina. Umsebenzi wami lona. Yijoka lami phela lelikade ngilithole yonke leminyaka. Sengizohlulwa yini ukuyenza lento? Futhi ke lesi sikole lesisoba umthwalo kimi angithi. Uyazi uSri Krishna uyazi ukuthi wathwala intaba yaseGovardhan ngomuno wakhe. Kanjalo ke noma ngabe yiphi insizwa kumele uthwale umsebenzi kadadewabo emahlombe. Futhi ke nobhuti wakho unawo amandla okuqula izintaba lezi. Angithi? Baba, kungani ungakalungi namanje? Akukho engingakwenza. Angikwazi kuba ingxenye lo wamcimbi mina. Ubukhona bami mhlambe bungavele buwone lo wamcimbi. Baba, ngeke yenze into enjalo. Futhi abakwamkhanyana bazi yonke into. Lalela la ngikutshela. Yabo sisi bakho bazoshada bonke ngamunye nje. Lento inzima kakhulu kudala. Ngiqonda ukuthi akukho kuhle ukuthi intombazane ithwale imithwalo eminingi kangaka incane. Anti, njengewethi yami, abasemzini ngeke babe nenkinga. Ungakhathazeki. Asamba. Malume, yeah. Dieting, hey, dieting yona leyo futhi. Enza khona lokho. Athe ngikutshela. Kuhle. Ngizowasiza amantombazane ukuthi alunge manje. Ngizobe ngingaphakathi. Kachu, malume. Sorry. Kachu. Techu, ungakhathazeki inhlobo nje wena. Musu uhambile. Ngizowenza isiqiniseko ukuthi usuja akhumbule inhlobo nje. Ngiyafuna ngintshela. Uma sekulolu suku lobhuti, uSuru uzoqala kakhumbula uTeju. Ngiyantshela. Kodwa baba ungakhona ukwenza lento eyodwa. Ungaba khona ngalelo langa waTeju, umbophi right. Hayibo, yini ixasi lakhe? Uzombopha ngithi. Hayi mantombazane, anikalungi namanje. Sheshani. Ivakashi ngafika nomlili la. Sheshani. Yeyi, ngikokisene amabhangela phela manje. Sheshani. Kona unini umshado? Ngo-12:30 intambama. Njengamanje 11. Ngabe sesingahamba? Buka isikhathi u10 manje. Nejaheni. Sisazohamba. Manje ngingamthumela yini uToja kuqala? Ngisho uma uTeju edengosizo. Abangaphandle ibona beza bezosebenzela thina. Thina sikaze sihambe sosebenzela abantu abangaphandle cha. Kuyobe sohamba sobabili noma akekho uzohamba. Ha. Shathi ndoda, kwenzeka kanjani ukuthi babe ngakafiki? Uma elibala uTheju uzogcina eshadile phela manje, awu. Gada amazwi akho wendoda. Yeke ukungathembi. Ngiyakusho lokho ngoba ngikhathazekile mina. Ngiyakwazi ukuzinakekela mina. Ngisenzele isiqiniseko sokuthi konke kuzohamba ngohlelo endlini kaSuri. Manje kuzomela sihambe sithule sibuka umdlalo oyidlala. Ngabe uhlela ukuthi uTeju kuzomela ishade yena namhlanje. Ngenani? Yebo. Kade sesilinde wena kuphela. Naselwa. Abesifazane bayaphuza uqedo yabazi. Awu Surya. Sanibona.
Kwaze kwakuhle. Yebo. Bekumqondo kabani? Baba, iqinga lami. Ngicabange kanjalo. Ngiyaziqhenya ngawe. Buka isikhathi u10 manje. Hayi kwamanje, kodwa bayeza. Khuleka, akusenandaba. Njengoba ngifike kuseni kanje, benginesikhathi. Phela umcimbi womndeni wami kumele ngifike ngesikhathi. Nama futhi manje. Hambani nosiza uTeju lapha ekitchen. Phela umsebenzi womndeni. Hambani. Woza. Ya, uyabona manje ngathi inkosazana. Ya, ushithini? Nginifisela inhlahla kuphela. Ave muhle, usho uyakufanela. Manje singa Bhuti. Thatha lokho. Sukuma manje. Ivakashi seyisendleleni. Cha. Angithi nje nikhona nini? Yebo bakhona bonke. Yingakho nami ngizolanda wena la. Sonke singaphandle sihleli khona wena uhlele endlini. Akukho kuhle lokho. Asami. Cha. Uzothini? Uma ukuthi kuba ingcenye kwami kumosha izinto. Cha. Bhuti. Awuyekele ukusho leyo nto. Ngoba kukho kanjalo. Lalela mina. Indodakazi yakhe yakudinga. Nezibusiso zakho. Cela uyicabangele bandla. Kuyoze kube nini? Kanti wena ulokhu uphilele emumva nje. Kuzomela ukhohle ngayo yonke lento manje. Lalela mina. Bhuti, emva kwesikhathi eside kangaka uSuru silethele injabulo la. Angeke uzomphoxa ngithi. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.